Jathugodo. Kuphi umnumzana bayonile bayifaka amazambane esadleki. Awuthathana nto godo lishonqa ntoni. Amen. My. Konakele kubi. Ngithanga ngizofesa. Hayi. Awuthathana nto godo lishonqa ntoni. Tathana nto godo lishonqa ntoni. Awuthathana nto godo lishonqa ntoni my baba. To go to the joy my babu. Tatana to go to your treasure.
ngichazele. Awuchaze mfowethu. Yabona futhi wami. Abantu kade bengakholelwa kakhulu mina. Hey madoda. Abanye bazi ukuthi ngisishaye ngoba ngisiphathi. Kanti uthisha wazi. Kanti usenze nje? Awuzola. Hayi. Ngiphethe abafana abangaziwa. Yeah. Ngithanda ngiphathe ngomfana omncane. Umfana wembono. Ubethe isilwane. Buka la uzobona lesilwane esiningi. Khuphuka bona bizo lihlala. Khuphuka. Uhlazi uzokuthiwa khona uMantongomane isikole. uMantongomane. Uya nje lo keyboard. Oyisilima uMantongomane. uMantongomane wangasilima mani. Come on man shit. Una 15 years, please, brother, please, niggas, 15, please. Come on, para eso. Into ezela ugile imanga ngifuna ukukhuluma iqiniso ngiyaqala ukubona udlala live. Ngiyabonga bhuti wami. Hayi ngibambe ongezansi mfowethu ngimangale. Ncebo wena? Aphefumule. Aphefumule. Hayi! Ngangabona phela mina khona lapho mayizo sasisaza sithi. Escape. Hayi ngididekile. Khabazela. Kulesi kuphela. Hayi ba. Hayi. Mala wakhabazela kwehle zonke intombi zala emsakazweni nangu samkwesiwa kamtshali lofunda indaba nangu. Samke. Ya tata. Yazwe efela ngoba huphi? Kakhulu nje. Ngithema ngizogoda shunqothi uthi sinohlose sangathi siyahlanje isitudio sathi ngeke manje siyaya. Uhloniphile Fakazi ufunda indaba nangu yanaye. Wehlile. Yosho. Nawu la. Hayi banginekhawalisha manje lokho. Hey baba ayanda mtitiyeni. But niyazi ukuthi kuba ube ngiyamthanda. Uzwe ngibona nompume lapha ophethe lapha kwa drama nangu uyayimuva manager wa drama lapha nayo khona bakithi mina ngaze ngibone nje bahamba siyaba mfethu umlayezo othumela namhlanje kubahlali beqimbi ukuthi usucela live manje hayi indaba kumayima hayi indaba yeCD njengoba bengisho nje bhuti wami tjatha ukuthi cha kahle hle njengoba ngizala ngizofesa ngizofesa kona wonke umuntu owenza umcimbi please bakithi ngiphumile manje ngomeni sengifike kothisha
I'm the new teacher here. Ubahuphe ucela live bakwethu indaba yesizini ukuhlukana nayo. Ningisizani kancane ingoma ngeke ngiyiyeke ningadideki bazalwane. Akusina Kodwa nje I'm the one uzodlala live manje. Asibonge Khabazela kuphela. Hallelujah. Shaka ngebo. Umphathiswa wezokuthutha ukuphepha nokuxhumanisa umphakathi kwaZulu Natal ubheka intuli ngokubambisana nobuholi bendawo bamema umphakathi waseNgodini eShowe ngaphansi kwesifundo iKingcetshana enkonzweni yokukhulekela ingozi zomgwaqo kanye nozinzo embonini yamatekisi. Le nkonzo izosetshenziswa nokwethula umkhankaso wokufundisa ngokubaluleka kwezimpawu zomgwaqo kanye nokuphepha emgwaqweni. Imininingwane usuku ngesonto mhla ka-20 October 2019 indawo Princess Langazane High School Sports Field kwa-Ward 27 engodini eShowe isikhathi 9 ekuseni. Abaka-RAF kanye nezinye izinsiza zikahulumeni bazobe bekhona. Umphakathi wenzuzo ufaka imfaniswano yamabandla mayelana neyithutha umphakathi ungaxhumana nobuholi bendawo kwaZulu Natal sibambisene ukugxilisa umshikashika wokulwa nokufa kwabantu emgaqweni. Kaze kasebenza kabuhlungu ngithula kusoba uphe. Bawethu. Sesiyavalele sasiyahamba bekumnandi sindawonye. Bye. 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 Thathana tugodo shunqitu babo. Baba yini mafethu siyabonga. 7 phezulu. 7 phezulu. Awuthathana tugodo shunqitu babo. Thathana tugodo shunqitu babo. Thathana tugodo shunqitu. Sawufuna le makameleni we. La. Sawufuna le makameleni we. La ba. Awu sawufuna le makameleni we. Sawufuna le makameleni we. Awu sawufuna le makameleni we. Class! Class! Yes, sir! You take class? Yes, sir! Danke, siyabonga. Bye!